Amen. Sanibona ndoda. Molweni. Nangu Bishop Sapumi. Siyabingelela abangcwele. Sibingelela ke uma wethu Lady Bishop. Ubaba ke saphumile. Sibingelele man of God. Siyabingelela fundisi. Siyabingelela abafundisi abashumayela abavangeli. Sibingelele abafundisi abahlabelelayo. Siyabingelela ababishopi. Singamshaya Bishop izana mafethu. Noma Amen. Sibingelele noma Bishop yebafethu. Osikazi. Oh Jesu. Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yazi ngiyacabanga nje uma Bishop ngekhosi. Isakuxoxela ngimtshela ukuthi yazi njengoba nje Bishop bawungazama. Yakutshela wangandala yabo ngiyacabanga manje ukuthi ngibona bazabe beshayisana bese sengiyacabanga ukuthi yabona wala kuna wangizama umanga uzama bazalwane wakuzi amen Jesu hayi nabantu angashawa inkozo eyiningi ngeke ngisayeka hayi sengiyofika khona ezulwini ngcono ngaqamadola ithi Jesu ngangiyeki ngoba wangenzela into enhle amen wangisindisa ya siyabonga uNkulunkulu ekseni yazi nje ukuthi angithi ungaphumi kulelo ungakakhiwa utangisho njalo uphumi ungakanjani ungakhiwa uNkulunkulu bazalwane njengoba senikhona senekulelo vele injongo kaNkulunkulu bekuyiyona leyo ukuthi nizokwakhiwa bese niphuma uNkulunkulu uyakunikeza isipho uyabona Moses iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi kuyena yini lento oyiphethe laba magama lento ibikhona uyabona kodwa ayikwazi ukusebenza engashongo uyabona nalelani ke bazalwane uma esethi uNkulunkulu ake uyibeke phansi wayibeka yaphenduka enyingi isho ukuthi lento ayiphethe inobungozi hleze imlimazele ehlane haleluya manje ke kufanele afundisweke ngayo noma kade iphethe uyabona beyiphethe nazuthi nje iyaphiyo uyabona kwathola ukuthi manje base uNkulunkulu isinomsebenzi ohlukile sekufanele manje afundisweke ukuthi ingozi yalento nansi uyazi mangakhuluma nabesilisa abanento ekuthiwa isiphiwo ncebe inkosi siyabulala siyaphilisa bese ngiya kwabesifazane futhi abesifazane bayanikwa isiphiwo siyabulala futhi siyaphilisa uma esemusha owesifazane ome wesilisa
angalala namantombazana. Isiphiwo sokwenza ulale namantombazana. Angithi isiphiwo sinje sinento edonsa abantu. Yabona ungathi wena uyathandwa. Kanti awuthandwa, uthandwa into kuwe. Okay, mhlamba nginibonise nje manje nazi. Nawu akasithi umam bishop yabo. Amantombazane nje akajwayeli ukuya kumam bishop. Ngibuze isizathu. Bathi umam bishop ufasi. Ushuthi strict kakhulu. Hayi ngoba straight. Base bethi hayi ubaba umuntu nje osoft kabi. Uyabo ubaba uhleze hle. Not ngihleze hle. Yinto la kumina ngenza athi noma ngidiniwe angangiboni ngidiniwe. Because i-anointing yenza kuhlezi ngimnandi. Yabona? So uma nginganakile ke kusho ukuthi kufanele ngibe njani nginake. Kusho ukuthi ingqondo yami leyisebenze ngoba ngesikhathi beqala benamathela bengibrasha kala nangala. Uma ingqondo yami ingasebenzi kahle ngizokayila ngiyakhona bese ngilala. Akuyazi ubazi uNkulunkulu. Uyazi futhi ukuthi la ngikangenza ngilale endleleni. Ngoba i-powerful. Uyabo kuzofanele manje ngilale la endleleni ngoba ngendlela yamandla ukuze ngithenwe amandla fanele ngilale. Ngagijima ngalendele ngigijima kabi. Iyasiwa lento. Nawe unjoba kuthiwa laba abahleki ndithi abafuni ke uyabona into eyenza ngayiwa kuyobona udhobo lukaNkulunkulu lula. Ufana nowesifazane uma enendoda eshadile tata njengoba sithi akakhiwe before aphume. Uma enendoda eshadile ma egotshiwe uzubona indoda iba isilima sakhe. Yabona ingagcina indoda ithuthuzela ngemva. Uyazi thuthuzela ingakho nje thina ebandleni uma sizogcoba umuntu eshadile asigcoba umuntu wesifazane noma igift kuyena. Sivele sigcobe lo ashumayeli. Uhamba indoda phambili. Uvele kuhamba indoda phambili ayazi kwakushumayela, ayazi lutho, sivele sithi umfundisi. Kanti umfundisi wesifazane. Injani kanti wow. Yes. Hallelujah. Kuvikelwane la manje bafethu. Sivikele anointing. Ukuthi lo wesifazane siyazi ukuthi njengoba behamba kwethu lento iyathelelana. Uzothi umzwano lo wesifazane uzwe indoda seyishumayela. Ithi ukhona nama. Ishinte kade kuwesifazane. Ibiza ugobo lufuna uhlakaniphe. Kanti yiko sithi siyafundisa. Ufuna ukufundiswa ngempela umuntu ngekosi. Uma uNkulunkulu evusa umuntu kulendlu ombona ukuthi umgcobile uNkulunkulu kanti umuntu wesifazane kanti futhi indoda bapheke boyithu. Enza sure ubafake ebhodweni. Before baphume abadinga ukuphuma mase ubothe khona imfihlakalo ukubona. Vele uthatha ibhodwe. Faka amanzi. Faka inkuni enkulu umfake phakathi. Uyabona sokwenzela. Ibhodwe baba obuza nangathi ukubeka abazali ngithi mina oya emakhaya. Uma ngipheka inyama tata uthatha inkomo ishawe ifake ebhodweni. Inkomo ayikhuluma isebhodweni. Ifike iklaphi yabo twice sibiza ngala twice isivalo. Isivalo sikhuphuza yona ihleli phakathi. Mayi nomuthi hawu ithinde la ifuna ukuphuma manje inkinga ihlaza. Bese kufika amadoda. Kuba kufanele kufike amadoda. Ezoyihlola. Afika vula isivalo. Ayizivuleli. Iyavulela. Kuthathwe uthi luthiwe. Lutalento amadoda akala phemgwayo.
nenqawe awucabangeke bathi ke nabo banamhlanje bayalijaziswa bathi siyabalibazisa ugqobo labo siyabalibazisa alulijaziswa ugqobo luyakhiwa usukalijaziswa sisuke sakha lento ngoba luphelele ugqobo kodwa isitsha esihlelo ugqobo la lihleli khona isitsha sihlaza manje kufanele kwakhiwe la isitsha sinawo amavesi siyaprofeta siyavangela phatha sakhiwe uzawuqhubeka ufe endleleni iministry noma nje uqala iministry iphelele endleleni inedwa ukuthi ukhishwe ebhodweni ungavuthwa uyazi ngikhuluma nani basebasenyuhope lalana ngitshela le ndoda ivelile leli bhizi yenzani loluthi ifike ebhodweni ikhiphe isivalo bese ithatha uthi ihlaba yona inyama ucabanga mathiwa umuntu yanyama uma uyihlaba yenze njani ifaka njani icomplain iyacomplain amahlathi yenze njani iyathula ngoba isuke ihlatshwa umuntu oyifakileyo ayidonsa ikhiphele ngaphandle bese kusukene nje nayo futhi izishukela insango yayo ayijahe la ngoba lena ayijahe asijahe muntu futhi labantu othunywa kubona bayaziwa ukuthi isikhathi sabo sisiphi wena uthunywa ngasiphi isikhathi vele vele lo ithatha umbese nje isike kancane ithi ifake i-opposite sawo ifake loleni ithi ayikavuki ithatha uthi futhi ithi iphindise kulamanzi ashisayo iphinde ivale akawucabangeke lento iyangishisa ngoba kuzoba nevesi ethi lento ebathanjenayo iyangishisa ivesi lelo li-right kodwa wena ukho right ivesi li-right kodwa wena ukho right ifake le ndoda khona abela ma laba bantu laba banesihluku ngisho abantu besonto banesihluku abantu besonto yabona amakhumanda sonto banesihluku nje banesihluku ukawizwa ukuthi yenda lapha fuka shumayela manje bahlala phansi mfana lapha ayikho into yakho hayi wabehlala phansi babo ngoba bona babona ngaphambili bayazi bebafika khona twehlala phansi mfana awuhlala phansi ntombi yami uzolunga hlala phansi engashiwo kahle wemfundisi ushiwo rough ubizwa nabo Satan sometimes uthi uyaprofeta kuthiwa hey shut up you devil uthi uyafakaza kuthiwa hey thula kwakhiwa lento ephakathi ngoba kumele yaphika lento phakathi yathi yaphendula kusho ukuthi akuyona awusashumela udira sekotuma sekotuma bo sekotuma bantwana lezo lento phakathi kuwe iyakhiwa wemakholwa namhlanje sikhulumeka wena tell us the top people very first move but the picky wathi bayalwa bathi phuma ngomnyango inkonzo le phuma ngomnyango asiprofeta asishumayela lapha ushumayela thina lapha inyama ivele ihlalele ebhodweni it's my time is coming I know njengamanje ngisaphekwa
inyama isiphumeni iyakhishwa. Uthi uyabona awuyile mase ufikile sekufika amadoda to wendwandwe uyobheka ngala uyobheka khona ukuhamba lotshwala la uyobheka undwandwe nebox engaka ayishimisele ngebox esithulele aphinde udwanjwa lobuthi ngoba kufuneka ukuthi bayizojeba isitezo2 uthi usithathu uthi mmese isithele ishebo kanjalo ayitestwa awuyazi ikhuluma nebadla ayitestwa ngaphandle testwe before ikhishwe ngeyithethe iye ebantwini kodwa iyesekhulubayo inamavesi esisho inamavesi awo ayidliwa ngaphandle ingaqalanga endlini la aphinde lawo madoda lawo ayongena kuyona yithi yazi yabili futhi lamatwana sihlulu ikhuni lezi bekosi mayesiboti ziyahlela ibhodwe leli liyasala inyama kuphela shiswa lona ibhodwe inyama isebhodweni kodwa mase kudliwa ibhodwe kudliwa inyama esebhodweni bayishabe futhi bayibeke esithebeni uyazi mabebeke esithebeni ayithi ayisike kanye ayisike athi kwelinda ngoba isukishuka Paul. Yabo? Ayihlatshwa ngothi mase isikiwe isithestwa. Uthi liswele ngasafuneki. So sekufuneka isandla. Ibanjwa ngesandla. Mase ithestwa. Ayibambe lo baba yithi. Ayishaya kabi kathathu. Athi hayi Zobe. Engasekulungile. No. Ayixoxwa nabantu. Uxoxa umzobe beno sinquba. Obathathu bavumelana ukuthi lenyama isilungile. Abesethi sesikayise ebantwini athi ayibona kanjani siphi isithelo. Hallelujah. Ulanda isithelo. Bese ikhishwe ebhodweni. Isibekwe esithebeni isiyathathwa ayisathathwa umzobe nosinqubo sekubizwa abafana uzani madoda sekulungile lesi siyabodala lesi siyabomama lesi siyabantwana isho ukuthi lento isingangena amakhona wonke is ready to change the way of God. Hallelujah. Umuntu loyo asisasabi ngaye. Othi mema phambi kwabantu simathembe esethenjiwe. Ngoba kufanele athenjwe. Akathenjwa uThixo. Akanakuthenjwa uThixo. Ningayikhulumi into bafowethu errong. uThixo akeve uThixo uhlakaniphe kabi. Njoba ubona engimisa apha. uThixo akalona ixoxo. Akakwazi uThixo athi emise mngapha
athi mayesefuna ukuthetha nomuntu ajikele emva kwami. Haleluya. Ngani mangizoyithetha njalo le? Kodwa ngifuna ukuyithetha. Uma uThixo sibuka eseqala ukuthetha nawe ngemva kwakho, uma uyazi imfihlakalo, ubuya nentetho. Uzapha. Ya. Kade ngibona ongakuqondi kahle. Ya. Ithi nento ufika umuntu ngoba awumazi ukuthi umaze ngami. Amen. Amen. Ufika umuntu la kumina wathi uthe nomuntu ahambe ngiyoshumayela eKZN. Bese ngithi hayi awume kancane. Ngizama ukukuvezela leli bhodwe lakho manje kuzoyibona. Awume kancane. Uyazi ngiyazi ukuthi uThixo uthethile. Futhi ngiyazi makusathana. Awume kancane. Ngesikhathi ngithi makancane, ngiyakuzwa bawugoloza. Ya, uthi yabona ke. Umuntu nje ayikho ngoba mangithi uNkulunkulu uthe ngiyaphikisa. Amen. UNkulunkulu usilima kakhulu. Hayi. Njoba ekhuluma nawe nje ufune uye endaweni eright. Uyohlolwa uThixo. Ihlolwe nayo into kaThixo. Yadukisa ke le nto. Amen. First Corinthians chapter 2, no, First Corinthians, 2 Corinthians chapter 2. Unevesi la. Bengaqondile ukuthi ngifike. Uma thumba ibandla uliphethe uThixo usuke kwethemba. Usuke kuyinhloko kulo. Uma uThixo ethetha enganeni. Etshela ingane ethi ayendawo ethize. Ingane uyifundisile ukuthi akuvele kuhanjwa kalwana. Ya. Uyabona? Akekho umuntu ongavimba icebo likaThixo. Manga ngixoxela mina ngabe ngikhonze African gospel. Mina uThixo wathetha nami iminyaka. Ezakushumayela. Ayihlalele. Ngoba kwakufanele ibhodwe lize libe njani? Livuthwe. Ukuze ngithi mase ngiphume kahle. Afakaze uThixo nebandla lifakaze. Into angikhulumanga ngamazwi okuyena isho njalo. Angiqondile kulelo verse uNcelekosi. Angazi ke ngena apha lesikhuluma manje. Angiyazi ngempela. Nokukhuluma kwami akubanga nokushumayela kwami ukukhuluma kwami ngamazwi okuhlakanipha akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahunga wepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla ukuze ukholwa kwenu kungami ngokuhlakanipha kwabantu kube ngamandla kaNkulunkulu. Kepha ukuhlakanipha sikhuluma phakathi kwabapheleleyo. Ukuhlakanipha kambe ongesiko kwalesi sikhathi lokwababusi balesi sikhathi ababhubhayo. Kodwa sikhuluma ukuhlakanipha kukaNkulunkulu emfihlakalweni efihliweyo uNkulunkulu akumisela ngaphambili kube inkazimulo yethu kusukela kwaphakade ongaziwa namunye wababusi balesi sikhathi ngokuba uma bebekwazi bebengayikuyibethela esiphambanweni inkosi yenkazimulo. Kepha kunjengokuba kulotshiwe ukuthi lokho iso lingabonanga indlebe engakuzwanga ongavelanga enhliziyweni yamuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo ngokuba kithina uNkulunkulu kwaphulile umoya ngokuba umoya uhlolesisa konke. Yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu. Hayi stop. Yena lo moya uzahlola izinto zikaThixo. Uhlola nokujulileyo. Manje ikhalela lento bamshiya. Nani bafundisi. Ikhalela ukuthi isizukulwane sozalo akungaphuma abantu kuleli. Bayodayisa ngamanzi. Ngoba kufanele badle imfihlakalo. Baphume beyidlile ngoba akufuneki mase sibabona ukuthi bagcotshiwe uNkulunkulu ngoba sobabona ukuthi uNkulunkulu njani ubagcobile. Nawo ke kufanele sibabuke sibakhe
sibabuke sibakhele ukuthi baphumele ngaphandle beyotshela abantu ngoba sibathi kwa babuye siphinde sibathi babuye asivimbi sihlala ukuthi uma usibona silosondela sithi sigade yona ngoba usuke uphuma esandleni sethu. Haleluya. Afethu awu ikhono lika Bishop Chiliza awubheke inkonzo yakhe bathi ebandleni labo kufanele sazi sigade imfihlo asifuni ukulahlela noyedwa la kunina. uJesu wakhala wathi baba bafiki uthi angilahlekelwa nganoyedwa ngaphandle kwendodana yokulala. Njengoba sokwakhiwa isilakhela leyo nto ngenza ngathi ukuthi ungaphumi noyedwa ehlaza angaphumi noyedwa ehlaza ngeke kulunge bafuthu yokukhala usuku nemini sicabanga ukuthi umzana usibani washona mase siyacabanga kuthiwe hey kunetende lapha phesheya kunemvusela enzima kabi ukinga abantu lapha mase siyafika ukinga abantu Ay, lungile kodwa. Hayi ngomona. Asimusho ngomona. Kodwa siyabuka ukuthi awukho ingane yami. Awuyabe ingane yami. Isikhamba sesithi uNkulunkulu uthe. Wamnika nevision. Vision. Uyakhumbula abantu abaphume ebandleni bawu7 bathi abefundisi bawu7 wasiza inkosi yasinikela abafundisi abaningi baphume efundisa abaningi bathi vision baqala ukuthiwa global bana ngathi global bana yaqala inkonzo kwakuyi pass over yoyi baduka abazalwane ipass over namatekisi bayothatha kaphakathi thina futhi iPassover lingane bona amatekisi adukela la bathi ayasayina. Ngiyadlula bafuthi yeso ngiyadlula ngelenkosi ithandile nje ukuthi ngithandile ibandla lakithi so ke inhliziyo yami ithi uNkulunkulu akasize unganyakaza abantu uzwe sekuthiwa usibani bani udayisa ngamafutha uyabona udayisa ngamafutha udayisa ngamanzi uyabona ngoba iyadumile mayisaqala ithi 1 year 2 years futhi angifisi ukuthi kube khona umuntu endlini yakithi ophumayo ethi uyoqala iministry engayiqali nesivumelwano sendlu. Ngizwa ngamzakwethu ukuthi nenisebancane yabona kodwa uNkulunkulu makhona izinto ayikhulumayo sihlambululeni ngazo nenze sure nehlambululo ukuthi uNkulunkulu uthi mawuzwa kuthiwa mawuzwa umfundisi kwesinye isikhathi ethi ayawume kancane hayi ngoba esuke emelele nesimo usuke ekhathi fihlakala kuyenzeka futhi abe nomona futhi ngoba ekuthanda engafuni nawe yenza njalo awamthanda nalikukhona uyayibona kodwa kusuke ngesibona ukufika icebo likaNkulunkulu. Ngiyangizwa bafiki umuntu othi bayehamba futhi athatha amakhono la hambe nawo isukusho lonto ukuthi hayi umuntu osukade emelene nani nomsebenzi wakhe ikufune futhi uyashesha washeshe nje unyakaziswa yofika umfundisi la mfana omncane shumayela umfana omncane prophet ngisho azakutshela athi wena I see the anointing of God. I see usondapi bakulibazisile baweni yakho udlala ngawo nomfana usuthele lele ayisuthe ukuthi ugcwele ama verses akana uNkulunkulu into loNkulunkulu ngeke alimaze ibandla kanjalo afike nje prophet umuntu athi mina ngibona anointing one anointing wena uzoba nebandla elikhulu wathi umfana wami ngelanga ngeNkosi yamkhumbula umfana wami prophet wathi umfana wami yo umthanda kanjani tata umthanda prophet umfana wami wathi
Bamprofet. Ngwabana, bamprofet. Bona ibandla elikhulu emhlaba. Bafethu ngininyazwe indoda eqhamuke eBotswana. Yakumo qhamuke eBotswana ngiyithemba lelando. Yakhuluma phakathi kwebandla yathi ngibona umfana elandelwa ibandla eqhakasha kwabhedala lo baba. Ubona ingane elandelwa ibandla njengani sihambe ibanga likanani. Awuyabheda lo baba. Bese usafale kamehlo. Wafale kamehlo. Wabheda. Kosi yangayifuna le nto. Yeah. Umfana wahamba ngana. Hamba mfana bakhala ngoku. Ajawu ngoku. Kodwa lengane mayafelenhle. Ngiyothini ngathandaza. Ngathi uNkulunkulu hamba naye. Umvikele le khona. Uhambe naye ngongcwele umvikele le khona. Ngiyazi ukuthi le nto ayivuthiwa kuyona. Uzoyibona yena ngendlela awuNkulunkulu. Uzumvikela angafi. Efelenhle endleleni. Kanti inkosi ngilale. Nkosi yami. Gijima kumfana wami. Kahle ngiyezwa ngoba wavele kwaba muncu. Ngathi ngizofona emva kweminyaka emingaki konje? Emithathu. 3. Ufona mfana wami wathi baba imina ngezwe ukuthi yena kashaya kathi ngizwe wathi ngikhuluma nobaba. Wazisho. Baba wathi baba sibonana. Ngathi mangifika wathi baba yimi. Hayi baba ngeke. Wakhulumizwe ngisesontweni. Nakumina lathi ayangabe. Baba kwangayena uNkulunkulu. Amen. Kwakuyisitha sifuna ukuyokubulalela ngaphandle. Nkosi yami. Haleluya. Baba ngiyaxolisa. Baba. Wabuya mfana wami. Nkosi yami. Awungajabuli. Ngathi kuyena bona ke manje mfana wami sozosebenza ke ngendlela le yesiphiwo esikhulu. Ngeke uthole ngisho elilodwa lama branches la ibandla. Khona ama branches angenamfundisi, angenamvangeli, angenamshumayeli. Ama branches. Ngathi mfana wami uzohamba ke manje wenze lento uNkulunkulu akathe yenza. So uyenza manje uxhumile. So uxhumileke mfana. So funa ukugijima ngendlela othanda ngayo. Umisa 10 to 12 poles uzomisa uzofika kuhlale phansi. Faka ujazi wakho, faka inkopa head yakho, ihlale ushumayele, uprofete. Wenze njalo. Ukhulekeni manje umandi kakhulu. Nkosi yami. Lenkosikazi wakhe. Nkosi yami. Ngoba walalela. Wenza njengalokho sinjani? Shiya. Jesus. Awuningizwile kodwa. Awusengiphoxileni. Engidlula ke kule. Ngiyakwenye futhi. Bazalwane, ngoba sengiyagoduka. Mfundisi. Pastor. Bishop. Ngisecaweni namhlanje. Mangisecaweni nje nxa wenkosi, ngisuke ngisecaweni. Kukodwa ngoba semvuselelweni. Icawe indawo yokwakhiwa, i-workshop. La workshop akona abantu. So kunezinto la esondweni ezi serious esingazinaki kodwa. Ibandla ngicabanga ukuthi ebandleni lethu sinezinto esiphila ngazo ezisekelo zesonto ongazibuzwa umuntu athi yini indaba lenqwaze ekhaya angithi. Alright, ake sithi asinayo impendulo yaleyo kodwa umthetho wala ekhaya uthi senze njani? Siyanqwa. Futhi ecaweni yethu ibhlukwe ayinjani? Ayiqhoko. Umthetho wala isubeni lethu nezwi likaNkulunkulu. Ngoba ke bayasiphikisa abanye bathi likhona ibhlukwe labantu besifazane asifuni ukungena kulezo zinto. Right, asingangeni kulezo. Asikhulume ngeyakithi. La yikithi ibhlukwe ayiqhoko. Kunezinto futhi lakithi ezingenziwa. Niyangizwa bazalwane? Amen. Umzalwane wala ekhaya unento angayenzi ngoba esimisiwe ubongcwele wamkhupha kuyo. Amen. I-foundation yalakhaya uma uthi omama bala ekhaya bayashuqula emakhanda futhi bagqoka kahle.
angithi impilo yala ekhaya asinakuyishintsha umuntu ongenayo asikwazi ukushintsha futhi nokushumayela sithi singashintsha ngenxa yabantu abanjani abafikayo ngoba bazohamba no balethwe uNkulunkulu niyangizwa basuke belethwe ubani uNkulunkulu nawe uNkulunkulu umama umfundisi baba ngicela ukukhuluma bafethu Amen. umama ubishop uma lendlini egqoka ibhulukwe afake nenzipho la as makeup isho ukuthi lento ke i-foundation yendlu i-foundation ye makeup nenzipho namabhulukwe la endlini umama umfundisi engazenzi lezi zinto ebukeka enje isho ukuthi i-foundation yendlu injani inje sonke esingenayo mase isifazana sizofola under iministry kusho ukuthi silayina uma mfundisi thina besifazana akithi sikhuluma ngokuqalwa kweministry silayina uma mfundisi kusho ukuthi umuntu ozohlala eduze kwamamfundisi azikho inzipho kuyena hayi ngoba ethanda kodwa umthetho ngoba uma weqa umthetho usho ukuthi wenzeni phela ensimini yase-Eden indaba yesono beyijani beyingekho uNkulunkulu lo owashaya umthetho ensimini yase-Eden kusho ukuthi ke lapha e-Eden ke kwase kweqiwa umthetho kuthiwa ke isono ke sangena kanjani kusho ukuthi ngesikhathi ke umama bishop engasifakanga enzipho bese kuba khona umama umvangeli ogcotshwa umama bishop uzofaka inzipho kena kusho ukuthi ke akayona imember yala endlini we outsider inkalangala mayizala ayizali igundwana izala inkalangala noma amagama bonke abantu abazelwe Amen. kuleli kuyabaphoqa mabehlatshwe izwi kahle ukuthi bazohamba njengalokhu umama ehamba bazohamba njengalokhu utata ehamba kusho ukuthi amadoda alendlu utata mefaka ibhanti nothayi wonke amadoda abona kutata ukuthi kulendlu ugqokwa ibhanti nothayi so engenayo uthayi akushonto mayingekho ibhanti akhonqile kodwa umthetho uyawazi ukuthi indawo yethu ugqokwa amabhanti hayi ngoba kuyiwe ezulwini hayi ngoba kuyiwe ezulwini ma ungasibuza ukuthi ezulwini songena amabhanti cha hayi ngeke silobe lingekho umthetho walendlu so ke wonke umuntu ofona kulendlu akahambe njengalokhu indlu isho right babuza ke ukuthi ke laba abafikayo ke asinayo ingxaki na asinayo ingxaki umuntu ofikayo uyazi ukuthi le ntombazane elapha ngasemnyango idonjwe uThixo ukuthi ize kulendlu umzobuka ukuthi umuntu okholwayo uphila njani engani ntombazane njoba ilandwe izwi likaThixo yalanda ayazi na ukuthi kulendlu kwenzakala manje ifika umama umfundisi ibizwile ngoThixo ukuthi uThixo akazifuni inzipho eyifakile eyiphentuwe akazifuni uThixo le ntombazane ke manje mayingena lapha ethi ha engani mina uThixo uthe nayi cha ngizoqhawa kuyo pho umama bishop wanje abithi uyicabangela wena manje le ntombazane uthi mangeke ngathi kuyashumayela nje kanti le ntombazane ingena nalezi zinto nje idonjwe uThixo uvela ungayishumayeli lento kanti impilo yala ekhaya ucabanga ukuthi abantu bazonjani abantu abalandwa yithina balandwa uThixo ngezwi lakhe ngoba izwi likaThixo linamandla
Yabona? Now, le 4 ke enje kule. Le 4 enje noma le 3 enje yenza ukuthi nabafikayo abayi3 bazofona nobani? Bangaphi ngo 6. laba abayi2 abaphuma behamba ikhona la. Ngoba i6 njani? Ngene. Amen. So next Sunday kuzofika another 6 ezofuna ukufana nabo tata. Bangaphi ngo 12. Ungacabangela uThixo. uThixo uyena othetha nabantu. Thetha izwi lakhe njengoba ungazenzisi. Uyazi uyothi usuka la ngelanga uthi uye university. Uthi uyafika university. Angithi uyafana mawufika kuthiwa mushumayela. Wena ushwala ugqoka iduku esontweni ayithi. Isenkonzweni lapha e-university uyacabanga ukuthi bazongihleba. Ngena neduku lakho e-university. Angithi uyashumayela. La sekubonani bazalwane. Befuna ushumayela ivangeli. Ngesathi ushumayela labantu labo bashumayelayo kunabantu abawu50 abathanda impilo yakho. So uyakuphoqa ke ukuthi ningazisabi into enjani elephilayo. Ngoba lento elephilayo abantu abantu uyazi baba yilaba abathi sebe okamaphansi bashuqula uyababona futhi sebeyekile sesiyalwa ke lapho kanti laba abafikayo bafuna uJesu. Yabona abantu abafika abebathana futhi makuthi sizoshumayela ukuthi sithi mhlawumbe la ekhaya akangena umuntu ongashokolanga umuntu ofake ipho ayiphendukayo izosixoxa nawe futhi leyo kwesisikhathi ngoba kusho ukuthi uJesu labantu angithuwezele bona uJesu mezokwakha wakha abantu abazokwakhelwa kubo. Mase sikhona thina siyi-foundation. So bonke abantu abazongena manje bazofola under thina phezulu bazohlala la phezulu benjengobani benjengani leyo 12 ezohlala phezulu izophindisa le 12 iphindisa le 12 alisoze ibandla lonke lafana kuno 70% kwabantu abazoba right bese kuba no 30%. NoJesu iBhayibheli wayelandelwa zinkumbi zabantu kodwa laba bantu babengasho ukuthi babethanda uJesu babefuna izinkwa. Khona abantu abezela isontweni befuna ibusiso bengakhonza uNkulunkulu ba-right abahlale uzobanika futhi uNkulunkulu bona neyibusiso futhi babona indlela abakholwa ngayo bathi bekhonza bazenzisa abanye engathi bafana nathi mawumfika edolobheni akayona lento isho ukuthi futhi ningamsoli lo muntu angithi siyazi sonke liqoka ibhluku mawumfika edolobheni sefake ibhluku ungamsoli ungabi nayo futhi ngiyacela mzalwane musu ukubaleka mawubona umfundisi edolobheni mhlangana nje naye bonke njengenkosi nebhluku lakho ngoba manje izokwenza lento usikhonze kabuhlungu sihamba sidrive imoto siqashela wena konke into zakho vele siyazi thina ukuthi usasesibhedlela selashwa sagula sathandazela manje isikhathazi lonto akufuneki uyifile futhi umuntu lo uza thina ohlamba ngisagqoka ibhluku noma simthembile thina lo simshumayela ukuthi kumele sengene kahle izaphu kwenzeka namhlanje ne right god ngithetha kanje caweni Uyaphelwa amenzi. ngibangela kuyangibangelela All right. omunye waphuma ethi phusa yabo nje umbona ethi phusa isukisho ikhonde phakathi othetha ulele ebusuku elele iphinde angiphuphe nje ebusuku elele iphinde futhi usaqokelele khumula lento avuke ekhala ekhumula ngingasekho athi moya ngudlala akudlali bakhe akudlali uyophupha uyongibona embonweni ngisathetha futhi ukuthetha ngisathetha ukuthetha